Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kulaba bangawazi episode 6 and 7 ngizamileko ukwenza kafishane kodwa u6 ila uMayeni angamnikezanga uMakhumalo imbali. U7 ila ngifunda khona ke kule video. Lento eshow uMakhumalo neshow uMayeni bephendulana ngoba ngenzeka ukuthi le gossip phakathi kwaMayeni noMakhumalo. Okwamanje asazi ukuthi ubani wrong because asiyitholanga ukuthi kwakade kuthiweni. Etshela abanye futhi. Kodwa indlela engibona ngayo uMakhumalo mayiphendula nje uyanaba impela futhi unesikhathi ukuthi kuqale nini ukuthi uMayeni ebe nje. Okusho ukuthi khona into ayizwa. Lento ayizwa bayithola kuphi ngemessage ingayi. Kodwa manje naye akasasho ukuthi phela ubani utheni nathi ke sihlebe into ephelele. Sometimes ezinye izinto thina sizenzayo sodwa izona ezenza kungabi ne-unit amazwi kaMayeni. Sahlangana namhlanje kumnandi ngakusasa sothi uyalandela omunye akasekho right. uMakhumalo wamphendula wathi akacabanga ukuthi i-unit kufanele kube yinto eyinkinga noma eze i-discuss ngoba ukuthi sebepractice into entsha ukuthi nje ngosuku elilandelayo basakwazi ukufonelana. Yaqala phika indaba wathi uMayeni abantu bayashintsha wena awumboni usitshela ukuthi u-right kanti akekho right. Angeke uzukwazi ukubona ngoba usuke ungekho eduze naye. Kodwa mase uthola into ayikhuluma ngawe ila usubona khona kusho ukuthi kunenkinga. Wagxuma kuMakhumalo wahlala kuyona le wathi yilokho-ke okurong ukuthi uthathe into oyitshelwa omunye umuntu mase uyayikholwa ungazange uyi-verify lento eshiwo omunye. Wathi-ke eliminate the people that bring you information. Wathi uMayeni cho into oyithole ngefoni angeke phela ukuthi izithayiphile kwifoni shuthi ibhaliwe lento kodwa manje bekuhleba. Wathi uMakhumalo phela singabantu besifazane, abantu besifazane vele bayahleba ngeke sihlale singahlebi. Inkinga ukuhleba nexoki ngoba ixoki lizokwenza njani lizoyidlulisa indaba. Sezwe uMangwabe ethini uma indaba kaMayeni uyizwile lilodwa ixoki elizobe likunikeza indaba kaMayeni. Mawuzwe indaba kaMacele lilodwa ixoki. Ayisebenzisa igama abasebenzise kwisho phela hayi ngoba sesiyadelela. Lilodwa ixoki elizokutshela indaba kaMacele. Kanti sake sezwe ukuthi uMacele ngathi na vele wazi zonke indaba ezenzeka kwaMsileko kodwa akusiyo ipurpose yale video. Lana into ithini ke yami. Indlela uMaK aphendula ngayo uMayeni unesikhathi sokuthi iqhubu lakhe liqale nini. Futhi lento useyazi ukuthi kune-evidence. Akathathwe ke lo muntu kukhulunywe naye ukuze idlulele indaba. Into yami ke nginakayo ukuthi phela manje kuyindaba nje ukuthi ayi bekuhleba umgosi osengenzeka noma ubani mabe innocent. Why kuba uMakhumalo kuphela oqhamuka nendaba ende ichaza ukuthi shuthi kwenzeka kwaba khona into eshow uMayeni. And mawumbukisisa uyabona ukuthi uyayazi lento. And mayiseqale seyichaza ukuthi kungenzeka ukuthini indlela uMayeni ambuka ngayo uyasho ukuthi nje wena kahle kahle. Phela i-body language siyayibona kaMayeni uma uMakhumalo ekhuluma nje. Hayi phela umthathe lowo uye naye kuye ukhulume naye ngoba kufanele idlule. Kodwa nami ke ngithi vele ke akukho la ngahletshwa khona kuyo yonke imindeni kuyahletshwa nathi nje sake sezwe ukuthi hayibo anti bani basihleba kodwa kusiza ngani ngoba phela uhleba into ngevele uzuyishintsha uyadlula kuyo ngoba vele ayizikusiza ndawo. Isabisa into mayisuka inkulu umuntu ayihlebile ngabo ngoba phela lapho usuyibuza ukuthi hayibo mayeshinto enjengami usazophinda thini futhi uba nalokho kusaba ke. Bakhona ke abantu abahlebayo nasemsebenzini bakhona abanye futhi bayaxabanisa abanye futhi khona into abagude ngayo. Khona umuntu othola ukuthi uyaxova
Kodwa ave ewumuntu mawuthi abantu bembona bese ave phila ubani. Uphila ngegama labantu kwabanye. Into ekona-ke leyo ayisahlangane-ke nothando nesithembu. Bengithi-ke for now ngoba sazi ukuthi sasithini isigaxa esavela kwi-message efowadiwe, asikwazi ukuthatha isayidi. Asizukwazi ukuthi hayibo uMayeni obitha or uMakhumalo o-wrong. Size sizwe leyo noma sizwanga, impilo iyaqhubeka, umndeni sithanda isho, sizohleba ngayo ngendlela elinganayo. Phinde futhi uma sebeveza izinto ezinhle sibahalathisile bonke. Kodwa umseleku hhayi uyongenalo iqiniso kuyona yonke into. Lokho sesobe sikusho ngenye indawo ngelinye usuku ukuthi hayi mina ngibonani nale engangithi nje le yokuthi esho ukuthi indlela ashade ngayo ayibanga ngendlela ahlangana nayo ngabo. Hhayi baqhathile-ke abantu bothando nesithembu ngoba phela manje abantu sebebhalansile ukuthi uMayeni akayithathanga iphozishini yakhe. Kanti ukuba siyazi nje ngaba yibangwa lento ukuthi uMayeni umacele. Manje iyabangwa-ke ngoba sesatshelwa yona. Kwaphinde futhi nakumanye ama-interviews awenza wayisho. Kwaphinde futhi nangelanga uMayeni eshada washo ukuthi hhayi akayithathanga iphozishini yakhe. So wabuya nakhona ukuthi wabuya, hhayi ngoba nje kwakuvala isikhala. Ngithi mina bengayeqa nje leyo ukuze phela kungabi nomsindo. Ngoba ngibona ngithi hayi cha phela manje sengathi kumamkhulu abantu abasamhloniphi. Kodwa ngibuye ngithi hhayi phela umsindo wabo we-show yibo abenza i-show bezenze zonke lezo zinto bazi ukuthi abantu bazophendula bethini. Ngoba phela ukuba abantu abayazi ngabe abayikhulumi. Ngoba bayithole kwi-show sebeyayikhuluma. Kodwa inhlonipho-ke ningayilahli-ke, ningisize nje nithi ningayilahli inhlonipho. Thina siyayihlebela lana, asihlebeli ukuthi ngelinye ilanga siyithole nje nathi sesiy'sola ukuthi sasikuhlebelani lokhu. Bye. Sizoqhubeka-ke kusasa kahle. Ugesi usukhona. Okwamanje ugesi uyahlupha bafethu. Nasengibeke ngikhulume ngisheshile. Kokunye nje nami ngigcine ngingasazi ukuthi ngithini sengilahle i-direction. Kodwa-ke phela-ke ukuhleba-ke akakwazi vele kube yinto ene-order. Ukuhleba ukuhleba nje. Ngikuzwe sengiyahleba manje, sengihleba nge-level ethile. Hayibo, level yokuhleba, hey ngeke. Bye.